Ngiyabusisa inkosi. Amen. Hayi nikuhle bazalwane. Sinomezana. Kude kakhulu angijwayele ukukhuluma abantu bebekude kangaka. Babona wabushawa nawo. Bakude kakhulu. Bazalwane. Oh, it's a session. Umoya wami Nkosi ulamele nomhlaba ingakabibikho wena bukhona wena izolo wena namhlanje yebo nakusasa lithi izwi lakho wena wakhile emthunzini kaSomandla uhleli ekusithekeni kophezulu konke inkomo zonke eyiseyinkulungwaneni zamadwala neyinkulungwane zeintaba zingezakho amanzi ahlokoma emihosheni angawakho uyabusa ezulwini phezulu uyabusa emhlabeni phansi uyabusa nangaphansi komhlaba lithi izwi lakho ushafisa izibonakaliso zabaprofeti bamanga kwenza ababhulu kuba bahlanye
lithi izwi lakho wena uyamnakekela ophansi noma uphezulu ngokuba unguThixo. Emandleni akho wonke Thixo ulobile ngesandla sakho ukuba bonke abasemhlabeni balibonge balidumise igama lakho. Athi ohlabelela kahle ngizolibonga ngilituse njalo ngokuba liphakanyisiwe. Siyabonga Baba emini ngaloko sihlelele kona egameni lika Jesu ibandla lithi amen. Amen. Angithathe leli thuba bazalwane sibonge kakhulu inkosi yaphezulu uKristu Jesu ukuba siphe leli thuba ngokumsa wakhe. Umoya wami ubheke emazulwini kakhulu. Alibonge igama lenkosi. Ibingelele ingcebo zenkosi zonke ezikhona. I-fivefold ministry ekhona phakathi kwethu and all protocol observed. Amen. Cabanga ukuthi ngiqedile mangithi fivefold bazalwane. Amen. So siyabonga kakhulu egameni lika Jesu ukuthola leli thuba bazalwane. Amen. Linye igama eliphakanyisiwe. Amen. Ayibonge inkosi. Amen. Mangithi linye igama eliphakanyisiwe akhona amanye amagama. Amen. Amen. Maningi futhi akhona nawa Jesu amanye aphakanyisiwe. Ngoba baningi oJesu. Amen. Kade sikhuluma umpostoli uShabalala sikhuluma izolo nabazalwane laba bePower Hour. Sixoxa indaba yokuthi leli gama elithi Nazareth alinalutho olubalekile ongasinda ngalo umuntu. Okay. Makuthiwa Jesus Christ of Nazareth. Leli gama elithi Nazareth noma ungalibiza ngeke asinde umuntu. Futhi alina glory elishera negama elithi Jesu. Yebo wazalelwe eNazareth kodwa ungowasemazulwini. Mawungaye eNazareth manje ungabafica abanye oJesu. Kwakhona uPajesu lapha. Kwi-Old Testament kwakhona oJoshua igama elithi Jesu le. Kwakhona uJoshua khona yonke into kodwa munye onegama eliphakanyisiwe. Alibonge igama lenkosi. Amen. So bazalwane siyambonga kakhulu ke yena lo wafa wavuka ukuthi asihlanganise ngalolu hlobo. Sibingelele abaphathi balemvuselelo egameni lika Jesu bafowethu Ndosi siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Mayefika abazalwane ezosho ngaba nako abazalwane noma sikhola kodwa uvalo libuye lube khona. Abanako nje ukuthi kodwa kulezweni into engakanje iyokwenzeka lenkonzo ngoba sasihleli mazonzo ukuthi cishe soya ku level 5 maduze. Ayibonge inkosi. So sasaba kakhulu bazalwane ngaba nako nje lokuthi siyayikhulekela uNkulunkulu uyosisiza asazi ukuthi kuyoba njani. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu baba uNguni osamukele egameni lika Jesu. Mfowethu siphathele ihlela bajwayele ukubingelela oprogram director nama worshipers kade xalile ehlabelela siphuza itiye nje ayahlabelela. Amen. Haleluya. Awajwayele ukubingelela ama ushers awajwayele ukubingelela emasontweni. Bingelelwa nje ingce kuphele kanjani ngiyababingelela ke nabo. Bingelela abasha bethu la egameni lika Jesu ayibonge inkosi. Amen. Khala kwaMdlozini mama nabafowethu bonke abakhona egameni lika Jesu. Nomphakathi ke wasenyangweni eMthwalume siyabingelela abakhona abasebukhosini siyababingelela wabazalwane. Amen. Egameni lika Jesu siyabonga basivumele makhona khansela noma ngabani bazana okhona obekiwe lithi iBhayibheli asibahloniphe phela labo bantu. Amen. Ayibonga igama lenkosi. Ya siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngabo egameni lika Jesu. Amen. Amen. Cha ke bazalwane indaba engizoyikhuluma la ngizokhuluma lokho uNkulunkulu athi ngikukhulume nje bese ngihlala phansi ngoba kuningi engisafuna ukulalela ngale nkonzo. Amen. Uma sifunda kahle iBhayibheli angithi bazalwane nithi sizokhuluma ngoJune 16 angithi. Sikhulume nabantu abasha. Ayibonge inkosi. Amen. Uma sokubuyela emaqinisweni bazalwane. Iqiniso nje laziwa uNkulunkulu
ezulwini. Zikhona izinto esingazibalula ngabantu abasha. Ayibonge inkosi. Amen. Kodwa uJune 16 kahle lo esikhuluma ngawo masifaka idate nje imaskesa indaba yonakala mawufaka idate entweni mawake wathi nje June 16 sasoqala ku1976 asikwazi ukuqala ngale kwa1976 because ama events angafani. Uma sizama ukuye eBhayibhelini ngoba sithi sizama ukuthi siyiphushe ukuthi nakhona abantu abasha kwangawona uJune 16. Fanele iqiniso lime njengoba linjalo bazalwane. uJune 16 awukho eBhayibhelini kodwa zikhona izinto ezenzeka kubantu abasha eBhayibhelini esingazikhuluma ngoJune 16. Okay. Kuyezwakala bazalwane? Amen. I-date nje kaJune 16 ayikho eBhayibhelini. Number 2, ama events abafani. Ukufa kwabantwana esizokhuluma ngawo ukufa kwabantwana eBhayibhelini akufani nokufa kwabantu bangoJune 16 ngo1976. So khuluma kodwa mhlawumbe ukuthi kungahlangana kuphi uma sibuka indlela esiphila ngayo. Amen. So ukufa kwabantwana uqala encwadini kaExodus chapter 1 lapha ko verse 15 la kuthiwa kwa inkosi uFaro ya khipha isimemezelo yathi akubulawe bonke abantwana babafana abazozalwa. Amen. Akubulawe bonke abantwana babafana abazozalwa. Kodwa ayiqali lapho futhi indaba bese ngayiqala kude ukuthi ke ngeke isikhathi sethu sivume kodwa babushabalala bekuba khona abantu bethu izazi eBhayibhelini, abantu abafundile, abantu abebekwazi ukubuka ama signs, abantu abebekwazi ukubuka ilanga ukuthi maliqhamuka ngapha isikhathi sonyaka sisho ukuthi babuka ama signs, babuke izinto ezenzekayo bese beyasho ukuthi lezi zinto zisho ukuthi. Now mawufunda kahle laba bazomlando bazothola ukuthi into eyadala kubulawa ngoba ngizobuza ukuthi uFaro wayaze ngani ukuthi khona ozozala. Wayengakazi. Kodwa into eyadala uFaro athi akubulawe asilungise la futhi uFaro isihlalo. Igama elithi uFaro lisho isihlalo. Baye bengibuza abantu uFaro wayebebaningi ngale isihlalo position. Now chief uthi uFaro ke akubulawe abantwana babafana. Now babulawelana abantwana babafana yingoba kwabonakala inkanyezi. Kwakuba nenkanyezi ephumayo izazi bese ziyasho ukuthi lenkanyezi isho ukuthi khona ozozalwa ovela kuNkulunkulu noma othunywe uNkulunkulu kubantu. Now uFaro wayengafuni ukuthi kube nento ezozalwa ezoba nkulu ngaphezulu kwakhe. Nikhona kodwa? Now izazi zayikhuluma ke indaba ukuthi kunozozalwa. Uma sithi kunozozalwa wala uFaro ngoba uFaro wayengafuni kube nomuntu ozoba mkhulu ngaphezulu kwakhe. Exodus chapter 1. Now lithi ke wayesekhipha isiyalelo ukuthi akube khona abantu abazobelethisa. Labantu abazobelethisa uma kubelethwa ingane yomfana ayibulawa. Ngoba isayini yayishilo ukuthi owesilisa ozozalwa. Now ukuthiwa ke khona into eyenzeka ke kuthiwa abapostoli nincorrect amanero kodwa kuthiwa laba babebelethisa babemsaba uNkulunkulu. La into yaqala ngoba uma kuthiwa umuntu akakucindezele unoNkulunkulu kanti nomuntu ekuthiwa akucindezele uyamsaba uNkulunkulu ngeke ucindezele. Okay. Ngaso sonke isikhathi makuthiwa ngisho ngawo ufakwe ejele. Uma ufakwe ejele kanti lo muntu okuthiwa ujele wazi uNkulunkulu nawe unoNkulunkulu. Ngeke uhlale njengabanye. Now kuthiwa ke bathathwa abantwana bazalwa abantwana. Kuthiwa laba ababelethisi babesaba uNkulunkulu abazange benze njengokusho kwaFaro. uFaro methi ababula abafuna bangababulala. Waqala ke ingozi ke ukuthi bayazalwa abafana. Azalwa ke ingane mazizalwa senze summarize nje ngifuna usheshe uyizwe. Mangabe seyizaliwe ingane zikhula kwafika isikhathi sokuzalwa kaMoses. Kuthiwa nakhona eloku iqhubekile le process ukuthi abantu ababulale izingane laba ababelethisayo. Kuthiwa kodwa ke la into engiyithandayo babashabalala kuthiwa ngale ngathi lethi baba cindezele lethi bangazali ingane ngathi baba izala kakhulu. Ngoba ngale kathulwa nezinto zikaNkulunkulu.
uzilwa ngendlela wrong usukulwa noNkulunkulu. uNkulunkulu wenza indlela ukuthi lokho ekuthiwa kufe akuvane kwande. uNkulunkulu lo simkhonza uyakwazi ukuthi makunezimo ezicindezelayo azishintsha. Umuzwa uPaul mayethi konke kusebenzelana kube ngokuhle kwabamthandayo nababizwe ngecebo lakhe usebenzelana. Imam ngithanda kwi-English aleko kwi-English alisho ukuthi kusebenzelana, lithi kuyasebenzisana. It means kuyalekelelana. Yenzeka indlela okhule ngayo uhlupheka ilekelelane nendlela ozoba disciplined ngayo mawususebenza. Ngoba isikhathi esiningi umuntu okhule ehlupheka uyabaza abantu, okhule ebusa akabaza abantu. Now lithi iBhayibheli ke zabulawa ke ingane kwafika isikhathi sokuzalwa kukaMose. Uma ezalwa ngixoxe nje le ndaba. Uma ezalwa wazalwa ngale ngathi zibulawa ingane kuthiwa uma kaMose ayikwenzeka into engazi ngayibiza ngokuthi uma kaMose wazalwa lo mntwana kanti kunendodakazi kaFaro. Indodakazi kaFaro ijwayele ukuyogeza emfuleni. Balaza abafundi iBhayibheli lapha. Ijwayele ukuyogeza emfuleni ihambe nabayikhapayo, hambe yogeza emfuleni. Intombi zazisageza emfuleni hayi emashaweni. Kuthiwa ke bahamba ke bayogeza emfuleni kanti usezela uMoses. Naw uma ezala uMose uma wakho wamthatha wayomfihla siyayazi indaba makheliphasi ngeke sayikhuluma nje. Wahamba wamfaka kuthiwa wathi memfaka waloko intando emanzini. Indodakazi kaFaro uma ifika ibona le nto izwa nento ikhala. Uma besondela ufika umntwana okay siyazi indaba oyithatha. Wathi le ngane ngizozikhulisela. Lalela ngizolo libambe lethi ngizozikhulisela wona uthi ngizozikhulisela wona le ngane. Kodwa mase ufuna la ikhulisa akakwazi ukuyikhulisa. Uthi ngizoyofuna labafazi. Ngizofuna labafazi laba ekuthiwa kubulawa izingane zabo. Ake ngihambe ngiyofuna bona kube ibona abazoyikhulisa ngoba nobisi bazoncelisa. Ibambe uthi ngizozikhulisela kodwa mase ufuna likhule uzongibamba egcineni leyo ndawo. Ibambe leyo ndawo mase ufuna ikhule ayisakhuliswa yilothu uzoyikhulisa. Seyikhuliswa omunye. Lalela lithi iBhayibheli wayithatha ke umpostoli wayisa kanti uyisa kumawayo. Ngoba konke kusebenzelana kube ngokuhle. Wayisa kumawayo wafika kanti umawayo mebona mawayo nanguMose. Kuthiwa negama lokuthi uMose wathi negama lokuthi uMose laqanjwa yini ngoba ethi umthathe emanzini. Alright, wamthatha kuMose wamisa la sekanje siyabona yana nje igama nawo kodwa usemisa kuma wafika. Lalela into eyenzeka. Wafika wathi nayi ingane ngikhulisele yona. Mina ngizokukhokhela. Ukhona umuntu wakhokhela ukukhulisa ingane yakhe. Konke kusebenzelana kube ngokuhle. Angelisa lo mama ngelisa ingane yakho uyakhokhela. Uyabona abacindezeli bakho bagcina bekukhokhela bengaboni. Bamcindezela ke babacindezela abantwana baIsrael yakhula ingane kanti sekhula ingane eyakhulunywa ngesayi ukuthi izovela. Yakhula lengane ikhuliswa. Lalela kuNkulunkulu into ayenza mhlawumbe khona into ongayilandela. Wathi uNkulunkulu umikhula ngifuna incela ubisi olwrong. Ufuna lincela ubisi lasekhaya. Yazi yonke into okhule ngayo ubone ngathi iyakucindezela ikulethe la namhlanje. Konke bekusebenzelana kube ngokuhle. Uthi ayincela ibisi all right ingancela ubisi laseGibhithe ukuze ikhule yazi umthetho wasekhaya. Kuyenzeka ukhulele endaweni errong kodwa ukhuliswe ngendlela eright. Kuyenzeka ukhulele endaweni ocindezelekile kuyona kodwa ufundiswe imithetho yasendaweni eright. Ngoba kuyenzeka into iqale kambi kanti izogcina kahle. Kwenzeka enye iqale kahle kanti izogcina kahle. Uthi ke mayekhula kuMose sengizoyivala le ndaba. Mayekhula uMose wakhula ukhuliswa uma wakhe. Lo bizwe yakhokha. Ngiyambona isiphuphu kanjani Sathane. Futhi uqedile uSathane kodwa futhi ubhizi uyakhokha. Wakhula kuMose zabulawa ke ingane. Niyayizwa lento isihluke kanjani no kaJohn 16.
uJune 16 laba babelwela into yokuthi babengafuni ukufunda ngesibhunu. Yes. Asikhulume nje ibithini sobafundisi singayifanisi mayingafani. Into eyidala kubulawa ingane ngo1976 zasibulawiswa ukuthi babefuna zifunda isibhunu ngenkani yonke into zifunde ngesibhunu. Siyakhumbula leyo balwa ko Peter Simbalwa balo Hector balo babe baningi futhi sesiyarotha kule zinto zoSarafina kusaveza ukuthi ubani lo wathatha uPeter Sinese akuvezwa sivezelwe selele somewhere but akuvezwa wathatha uba. All right, now asifani lezinto laba babelwela inkululeko yokuthi sifuna ukufunda njengabanye abantu sifunde ngolimi lethu kanti lapha yakubulawa ukuthi khona abazozalwa sizohlangana ekugcineni lezinto khona ozozalwa lozuzalwa ubizwe phezulu emazulwini ulethelwe ukusindisa isizwe kanti ngala inkululeko yokufunda ngala kuyona inkululeko yokufunda inkululeko yokubusa eBhayibhelini sikhuluma ngenkululeko yokubusa ngala sikhuluma ngenkululeko yokufunda so ihlanganise ekugcineni now wazalwa kuMose wakhula siyasazi story wazalwana ukuthi wakhula kanjani wazomtshela ukuthi hayi noma wakho siyazi indaba ikona ke kodwa indawo kwingijabulise ngoMose thiwa Mose ke elilanga wabona umGibhithe elwa nowangakubo Israel wabona benga wavuka ngokuncela ubiso right wavuka ukuthi ngeke lo akafe lo waphila lengane kufanele ngabe iqondene naba kubibulala bona kodwa ithi no ngeke ngikwazi ukubulala abakithi ngoba into eyidlile right ngakho iBhayibheli isikhulisa umntwana ngendlela right angeke aphambuke kuyona mase amen all right ke bazalwane siyezwini lenkosi kodwa ngifuna siyibambe le ndaba yokuthi kwakulelwa inkululeko ngapha ngala kulelwa umbuso ngoba lo ngala wayezobusa akhipha abantwana baIsrael ekuhluphekeni baye ekubuseni kodwa laba bangala babelelwa bona inkululeko yaleli lizwe siphila kulona asivule namaBhayibheli ethu incwadi kaMshumayeli Khona ohleliwe maye ngekho kube ama worshipers oyedwa wasifundele siphuthume bazalwane ngoba siya kuvuthwa lapha chapter 12 verse 1 sikhuluma nentsha ke yanamhlanje omunye uzongifundela ukhona ophethe NLT bazalwane i-New Living Translation maye khona ophethe le ngane zifunde kakhulu lezi sikhuluma nazo la ayibonga Nkosi angithi siziyise ezikoleni ukuze ifunde masibuye ikhuluma isingisi uthi asikhulunywe isingisi le ekhaya bese siziyisa nje sifuna sifunde nje NLT mawami iphethe aya simshayile izandla ngifundela umfundisi bazalwane yasho ukuthi ushabalala umhlobo wami manje uma wangena lapho ke naye haleluya osifundela iNLT ma kodwa ke ngicela kuqale lo zoqala isiZulu ume kanjalo ma uba uqala kwelesizulu wangifundela awufundela isiZulu oh ukhona naso awufundi ayibazana sifunde zombili uma kulungile Umshumayeli 12 verse 1 verse 1
Futhi khumbula umdali wakho emihleni yobusha bakho. Zingakafiki izinsuku ezimbi. Ingakasondeli iminyaka osho ngayo ukuthi angithokozi ngayo. Yabona mayethi futhi mecala kanjalo kusho ukuthi khona okunyake wakubala. Sangalotshelwa kona. Amen. Kodwa okubaluleke kakhulu khumbula. Umdali wakho. Emhleni yobusha bakho. Singakafiki izinsuku othi ngazo angithokozi. Khumbula. English ngivani ngicacise kamnandi le ndaba. Ayi uzozwa ngithi alizwa lithi nje khumbula. Umdali wakho emhleni yobusha bakho awuzwekelele ukuthi lithi yini ekufuna lingakuphazamisa. Awufunde NLT man. Ecclesiastes 12. Yes, Ecclesiastes 12. Yes. Verse 12. Yes, verse 1. Yes, chapter 12, verse 1. Yes. Don't let the excitement of youth cause you to forget your Creator. Don't let the excitement ukujabula kobusha bakho ungakuvumeli ukuthi ukujabula kobusha bakho kwenza ungamazi uNkulunkulu okudalile. Ungakuvumeli. Awuphinde. Don't let the excitement of ungavumeli injabulo your youth cause you to forget your Creator. Cause you to forget your Creator. Ungavumi injabulo yobusha bakho ikwenza ukhohlwe umdali wakho. Ulizwile kwelezulu lisirobhini. Sirobhini. Honor him. Honor him. Mazi yena yebo. Mazise. Yes. Before you grow old and say, life is not pleasant. Sazofika isikhathi la uzothi impilo ngathi ayihambi kahle kimi. Abanye sesibaficile. Abanye bathi bathakathiwe ngaloko, abanye bathi banamanzi amnyama. Ngoba sekufika izinsuku la bengathokozi. Kanti uma kuthiwa bavumela ubusha babo bangabadli besabasha. Baqale bakhule. Bafinyelele kumazini okupheleleyo. Lokho bekuzokwenza bangazisoli ngenxa yobusha babo. Awubengithi uhamba nami wena. Oh, hawu Nkosi. Don't let the excitement of your youth to cause you to forget your Creator. Amen. Amen. Uma kuthiwa besifunda NIV namanye ke lawo manye lawa abizwa ngoba ngisontweni. Lawo manye abizwa ngama paraphrase, icaphuno, ihusho. Ayibelanga impela i-Dake Bible, i-King James wasathatha NLT nawo bonke. But laba abanye o-NIV bacashuniwe. Ingakho NIV khona into ezifihlekile. Yasikhuluma esondweni. Lapho ufunda uRomans chapter 8 kwi-NIV uthanda ukurobheka. Ngoba ufika usho kahle uthi abangasahambi ngokwenyama kodwa behamba ngokamoya. Ayibhaliwe ke leyo nto. Amanye ama translation akusashiwo lo. Asibuyele kule ndaba. Now let's again remember your Creator. Khumbula. Ngizokhuluma ngalelo gama kuphela. Mayibuze ekhaya ufika kubuza uthi eyokuqala bekhulunywa ngani? Bekhulunywa igama elifishane nje. Remember. Ake sisho sonke sithi remember. Tshela makhelwane wakho uthi remember your Creator. Khumbula umdali wakho, mtshela. Leli gama elithi remember amagama u2 ahlanganiswa. Wona khona no teacher la khona former teacher umemdlozi uzayikhumbula le. Ayibonge inkosi. Leli gama elithi remember lakhiwa amagama u2 it's RE plus member. Olisho line prefix isiqalo esibizwa ngo RE. Libe ne suffix ebizwa ngo member. Ngamanye amazwi le gama elithi remember uRe uthi again. Ingakho uthi rewind. Uri usho again. Bese kuthi umember usho ilungu. Abanye amazwi bakuthiwa remember kusho ukuthi umuntu omusha akabuyiselwe.
akabuyiselwe ebulungwini bakhe noNkulunkulu singakafiki insuku azothathokozela ngoba sonke savela kuNkulunkulu seze emhlabeni isono sika Adam sasilimaza sasusa kuNkulunkulu now it's a must ukuthi sithi sibuyele emuva la savela khona sisasenyameni singakasuka enyameni. All right. Nkulunkulu bantu abasha, remember your creator. Bavumela injabulo yalesi sikhathi ukuthi ihlukanise nalo othi uNkulunkulu wakho. Ayivumele. Na uNkulunkulu ilo 10 minutes sichazele la. uNkulunkulu kuGenesis chapter 1 verse number 26 uthi masenze abantu ngumfanekiso. Amen. Wethu. Yabadidala lapho kama yabadidala lapho laba bathi uNkulunkulu umthathu. Bathanda zonke uNkulunkulu abathathu. Kanti sikhuluma leyo nto nje. Ngantamba mso sikhuluma leyo nto. Indaba yabompostoli yabantu abazothi uNkulunkulu u3. Fine there. Sikhuluma ngemina. Kodwa mina ngimkhonza omunye. uNkulunkulu munye. Amen. Awufunda kahle incwadi itshela ukuthi uLizwi yena waqoqa inyama. Wazophila phakathi munye akamthatha. Uzodideka mokhonza indodana ngoba legama elithi badideka lapha ya kuMatthew chapter 28 babunguni makuthiwa babhabhadise egameni akusho emagameni ibamba kuthiwa linye egameni likayise nendo ayinele nendodana nomoya munye nomuntu kodwa unama titles amathathu munye one person kodwa awuthekulinganisele mangifika lapha ekhaya ngiba ubaba kodwa ubaba kulona igama lami. Hallelujah. Mangifika ngiba ubaba kodwa kulona igama lami. Ngifika ebafowethu ngiba ubhuti kodwa kulona igama lami. Ngifika ebandleni ngiba umfundisi kodwa kulona igama lami. Igama lami nguSibusiso kaNgcobo. Igama uJesu Kristu kodwa uyavela njengobaba. Avele njengendodana. Aphinde avele njengomoya. Munye. Now lo uNkulunkulu oyedwa ke wehla wathi asenze umuntu. Amen. Ekhuluma ngenature yakhe. Amen. Eqhamuka kathathu ubaba. Phela uyabona uma ngiqhamuka abantwana bakIsrael bangadideka namhlanje. Uma ungabatshela ngoJesu laba babelapha endaweni yaseSinayi bazothi hayi thina sazi insika yefu. Bathi hayi thina sazi insika omlilo ngoba ngibonanga yena. Aha. Ibonga inkosi indaba message yafuna ukungiphunyuka nje uNkulunkulu wahlala ebazalwane wathi asenze lalela ke mayethi asenze umuntu ngomfanekiso wethu kwenzeka nje nakhe lithi iBhayibheli wehla siyazi indaba wafika wakhe inhlabathi lamagama amabili bantu abasha lamagama amabili that is to create and to make magama uthu wahlukene lawo ayibonga inkosi to create is to create something out of nothing ukwenza into ngento engakazi bekhona. Now to make ukwakha into ngento evela isikhona. That is why uNkulunkulu mayifika ke wenza umuntu. All right. Lithi iBhayibheli lalela. Wahlala ke lo muntu omfanekiso lithi iBhayibheli uNkulunkulu waphefumulela umphefumulo wakhe kumuntu. All right. Abantu abaningi basuke ecabanga noma usuphefumula nje. Uphefumula into ongazi ukuthi yapi. Kanti mathiwa waphefumulela kusho ukuthi wasihlephula yena. Wakhipha ingxenye yakhe impostoli was infuser into the container yakhe was minaza khona ingxenye kaNkulunkulu eminazekile yayongena kumuntu that is why kufanele aphile njengoNkulunkulu ngoba umfanekiso qedela kaNkulunkulu ingakho emlandela noma esepetuka imlomo iwunga emlandela ngisho esetele esibhedlela sekuthiwa ulingana neshidi ngoba akalandeli by the way inyama lebifeba kodwa ulandela into ayifaka ngaphakathi ngoba akufaka ngaphakathi kunamandla. That is why umbhalo weBhayibheli athi ninenzelwe uNkulunkulu ngembewe ngaboni umuntu webazalwane wadalela ukufana noNkulunkulu adalelwanga ukufana nomunye umuntu. Now lithi iBhayibheli wafaka umphefumulo
lithi kanjalo sorry wafaka umoya sorry waba umuntu usebe umphefumulo yazi wangabe umoya waba umphefumulo ophilayo wafana noNkulunkulu nawe isono sika Adam sengiyasheshisa ngoba ngimthandaza isono sika Adam senza umuntu mfokacele wasuka uNkulunkulu angithi uzithi anasono lo uzwe Pastor ikhona into engidina ngoAdam Hleze beshumayela ngaye bandaba emthande hey wangidina lo wami awutshela baphela twakhe nomfundisi Adam was the first man on earth angithi bazalwane this first man on earth wanikezwa umsebenzi omibili kuphela lalela gadi insimi number 1 number 2 nali ithambo lamathambo akho imbalali khona gada lona ulimeke lensimini wenze yonke into watshela into esiningi alright ke buka kuthiwa abuse lo ahlale lensimini buka ke nje iera yokuqala kaAdam umfazi ukhuluma nenyoka ngimazi ukuthi ithi zaphi Adam first failure umfazi ubiza ukhuluma nenyoka le baze bavumelana thuwa phela losifazana wabona ukuthi isithelo sihle futhi silungele ukwenziwa njani awu uyayazi indaba nje kuthiwa wayesesithatha esibuyisele endodeni nalesithithi sendoda sibuzi kuvela The first failure ever in the Bible was Adam. The first man on earth was a failure. Wanikezwa ngazi kwawini ofazi bajoba bathi bakuyiaphula ngazi okay it's fine ngasithi noma yini wanikwa uyathatha uyadla mase kufika uNkulunkulu lalela mase kufika uNkulunkulu sethi uNkulunkulu Adam ulalela abizo wesifazana ubiza lamnikeza umsebenzi ngombe sikhuluma namadoda anikeze umsebenzi asayibhekile umsebenzi angaza libele isicado noma yini now kuthiwa ke mfowethu athi Adam mase kuza Adam ukuphi uyayithulela Adam awubheke angiyigcula lo wesifazana phendula wena umfundisi wathi ma cha uNkulunkulu wathi Adam uthi wamemeza uNkulunkulu wayesethi ngilapha Nkosi wabuza uNkulunkulu wathi kwenze njani manje niyazi indaba wenze njani waphithizwa khona uthi hey usudlile kulento ekuthethe ungayidli mayibuya ingqondo yokuthi lo lalela wa give up imvuselelo abayinikeza useyaqala ishiftela umuntu wesifazana uthi hayi angithi lo nginikele yamuza udelela uNkulunkulu uthi hayi ngithi lo mfazi onginikela shuma makuthiwa unginikanga umfazi ngaba mbanga you understand Adam samutshela uNkulunkulu ukuthi ube wrong ukungibonelele ufuna ukuthini don't let the excitement of your youth now Adam wona-ke kanjani lalela the time esonile ngiyazi ukuhleza uquestiona ngixole bazokusuka kwamisa umuntu ofundisayo yebo umprofethi wayekithi bathi ngiyafundisa so umuntu ofumaya ngilo ngikhuluma izinto eziningi lalela ke ngikhulume le ukugcina kulo 5 minutes lalela uthi ke uNkulunkulu bekhuluma naye kwaAdam uyamgweba ke ngiyakhumbula uyasho kwenzekani hayi ahleze beshumayela kulabo beGrace ama-hyper grace preachers ahleze kukhuluma ethi owesaxolelwa kanjani kodwa bazana iqiniso lithi umuntu wesifazane usakuzwa namanje inseka mezuzane khona izinto ezingaphelanga lapha ensimini yasenkristu aziphelanga apha ejudgment kaNkulunkulu ayiphelanga leyanto into edala sivikeleke kuyona igrace kodwa ayiphelanga leyanto so besikhulumeni ilanga nawe uNkulunkulu wakhuluma-ke waqeda nale ndoda le yathithizela kakhulu nakuqala ithe suka lapha ehla ayo-ke siya-ke manje ukhumbula umdali wakho yasuka-ke le ndoda yahlangana nomfazi wayo mayizohlangana nomfazi wayo seyonile vele amanye mazigisho into esekhalweni layo seyivele seyonile seyingcolile ngifuna ukuya kuwena wona ongakufuna ukukholwa owazi ngoba uzalwa abazalwane uyakhona nawe wazi ukuthi ngoba uzalelwe esontweni undami lasesontweni ngokutshela ngotshela wena nawe ozalwa umfundisikazi nomfundisi omkhulu nomfundisi nombishophu omkhulu wazi ukuthi awukholwa wena
awuzange ukhona lalela uAdam wangena kulethi wamazi hey le yakuthashisa lo wamazi bakuthiwa bese abantu abadala ngizoyithi mbaba malithi wamazi lisho ukuthi wamazi waqala wambona haleluya okay waqala wambona umfazi wakhe bahlangana wayese umfazi kaAdam wakhulela. That's why the first born on earth was a murderer. Because isono sisuke kubaba. Ngimbulele into bese ngiyathandaza nje. Yona yo. That's why umuntu oqala emhlabeni owazala ngoba uyena wayenenkaba uKhayini. Adam abanganankaba adlanga ngumama swini. Wadala nje wona. Futhi ngizathi manje ngimfice ezulwini ngiyomfica ngenankaba lo wami. Kodwa uEva uyena muntu owazala lo. Mangizala wamzala mzaliso. Asimbule kancane ku chapter 58 wamaHubo ufunde nje verse 3 kona wodwa. Simbule kancane le ndaba ukuthi wonke umuntu uzalwa engasindiswanga, uzalwe engakholwa, uzalwe ehlukene noNkulunkulu. Ngifuna nawe hleze uhamba ingcwabo, ningcwaba izingane nithi bekusayingelosi bingena sona, akekho umuntu ongena sona. Akekho futhi umuntu ozalwa engena sona. Wonke umuntu ozaliwe usesonweni udinga ukuphenduka. Uzathethelela izwi. AmaHubo 58 yes verse number 3. Ilalele kahle. Ababi bahlubuka kwasesizalweni. Asithi bahlubuka, asibize kanjalo makho nizizwalahla uyifunde futhi. Yes. Ababi bahlubuka kwasesizalweni. Lalela ke. Nina nibabona manje sebethi fill up the table. Kanti bahlubuka kwasesizalweni. Abaqambi manga baduka kwasesiswini. Kade baduka. Baqala ukuduka kwasesiswini. Ake ngithandazeke ngale ndawo ke kancane nje. Nangu usisi wami lapha umama Mdoyisa kwake ngizobe kulinganise ngaye. Uma ngihlangana naye ekhulelwa bese ekhulunywa ukuthi ekhulelwe niyezwa bazalwane. Unaleli igama enilithandayo lesizulu elingidina okugcina liyisinengise empilweni yami nasempilweni kaNkulunkulu lithi ukuthandiswa. Ngiyayithanda into kanti idemon leyo. Lethi ukuthandiswa. Ukuthandiswa idemon ngoba ngafunda phela mina ukuthandiswa impambosi yokwenziswa awuzenzeli uyenziswa yilo ngaphakathi. Now uma ngihlangana nanange umama uDoyisa akhulelwe uzothi inyanga zu4 zu5 bathi hey kaze ngabazonda abantu nakade beqala bengena le ekhaya uzongabe sabafuna athi angibafuna abantu ngamanye amazwi uthwele emedala uthwele umbulali uswele isibhamu ngabe uyabangqokoze saphakathi eswini uzombona futhi mayekhule ko13 14 uzobe ngabafuna abantu ngoba yonke into ezelwe osifazane imihla yayaluza igwele ukuyaluza ifana nembewu etshalwa namhlanje iphinde ibune kusasa njengoba bona bephuma bebahle beyigqobile basuke belandela ithuna ukuthi asilazi lizofika nini kodwa suke silandele ukuthi mhlambe ngenzeka ungabuyi ukuthi usuke ungazi ngoba yonke into ezelwe osifazane imihla mifishane now mayekhula bafana khule ngabafuna abantu kanti waqala esaseswini ngabafuna asilule leyo ngane manje sithole yesibili masithola yesibili uvale ukuthi nje inkunzi malanga le umfazi wami avale ukuthi siko 5 inyanga athi hayi angazi ke ngiyalingwa yindaba ngicela umthandazo ngimise siguqweni ngoba bashawe nomthandazise umama mthi hayi ngapheli lento hey ngizwa ngithandiswa ijiki nje awukaze ngiphuze kodwa ngizwa ngiyithanda uyenziswa ukuthi lo seswina amathaveni akawazi thuma lo ngoba uyawazi ngathi umfundisi ngekazi bandla baba umpostoli ushabalala ngekazi uzomtshontshela nje okuyini ijuba umtshontshele lo akuza wona phela abaningi lalela njengoba uqala ukufida ijuba eseswini uzolifuna mase ngaphandle lalela mase khula ke lengane izothi fill up the table ithi count the empties etswaleni mzalwane incane ulokuthi ngithandaziseni ngizela iphara lengane iyahlubuka kwaseswini isono sakho kowethu wadala wangiblame then Bible motor asiye kwesithathu vane wathi ekhulelwe
uvane hayi angigileke kwanami yonke into umuntu wesilisa ayithanda ukufa athande ngisho ubaba engimqashile osebenza ensimini ayoke ngandekela ufuna ukuntiya yindaba na ingoba babi bahlubuka kwasesizalweni abaqamba manga bayoduka kwasesiswini ingakho ngelinye ivesi la ithi khona umbhali maye ngokuba umama wangithabathele esonweni I was conceived in sin yonke into ezelwe izalwa ingazali noNkulunkulu izalwa iphambene noNkulunkulu that is why ingane yakho namhlanje uyincenga nge6 street idilela iziyolala ngoba ababi bahlubuka kwasesizalweni sisenkonzweni yabantu abasha ku June 16 yini efuneka kubantu abasha ubuyela kuThe Creator is to remember your Creator singakafiki insuku ongajabuli ngazo ngoba siyeza uyeka umshado yebo usukwenzela ukuthi ungaphilanga ungasindiswanga buyela kuyena buyela kuyena buyela kuyena yini ngethiwa abantu abasha ba 2021 sasalweni inkululeko sinayo sakhishwa eGibhithe right yini kanti singanikezwa njengamanje ukubuyela kulo wasidalayo elithi iBhayibheli mfunene esaseduze nimbize esaseduze sorry mfunene esanokutholakala nimbize esaseduze omubi makashindela yakhe abuyele kuJehova ngokubuya kwenza ukukhethelela kube kukhulu shout hallelujah shout hallelujah sizothandaza nabantu namhlanje abazobuyiselwa kuNkulunkulu wabadala ngoba ngale nkathi abantu bona ngisho isizalo sabo uthi umama namhlanje ethi angizalanga ngabo lamathumbu lethi sho ukuthi kunesona esingenile kodwa yini engenziwa intsha emthwalo emenyangweni intsha emthwalo emenyangweni ingabuyela kuJehova owenzile izulu lomhlaba ingabuyela kuJehova odale konke ingabuyela kuJehova othi yena konke kwakhiwa isikhonyane uyabuyisela ukhona uNkulunkulu emini okwazi ukubuyisela abantu abangazalwanga nje emshadweni abangazalwanga nakahle uma bephenduka athi uma abantu bami ababizwa ngegama lami bephenduka ey'ndleleni zabo ezimbi baphenduke bafune to seek my face uthi hayi ngizophilisa izwe labo ngithethelele nesono sabo ngifuna ukuthandaza nabantu emini abathi Jesu ngiyakudinga Jesu ngiyakudinga Jesu ngiyakudinga Jesu ngiyakudinga Jesu ngiyakudinga Jesu ngiyakudinga angizalelwanga ngisho emshadweni kodwa Jesu ngiyakudinga awuthi ngitshele ngalo Jesu azalwanga kushadiwe kwathi sebemise bazoshada wayesengenile indlela neqiniso yavula indlela ngoba uyayivula indlela ohlongasile uNkulunkulu esimkhonzayo uyayivula indlela la abantu indlela abathi ngeke ibe khona laba bengakhona imigqa bethi ngeke usadlula bakoshaka kaphahasa babona udlule yini endala udlule ubuyisele remember take me back again ngakho nesilele sasho njalo sathi Lord remember take me back awukwazi ukubuyisa lento ongakazi ube kuyona sengiyafala you were once a member and sin dismembered you therefore there is a need for you to be remembered sesiyathandaza sibalena amehlethu siyathandaza manje yena ngenziwa abantu abasha bakulesi sikhathi uyela kuNkulunkulu yebo kusiza ukuhlabelela njengoba sindisi ungasindiswanga yebo ukusindisa ukuhlabelela ngephimbo elihle kodwa into engakusindisa ukwamukela yena othi uyazazi indlela zami olapho esengivivinyile ngiyakuphuma ngifana negolide bekani kulidwala enakheshulwa kulona athobhala kahle ku53 kaIsaya athi ngalo kaJehova yambulelwa bani athi ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe njengempande emhlabathini omileyo athi ubani ocabanga ukuthi esizukulwaneni sayo ishawa uNkulunkulu yahlushiwe athi yebo yalinyaswa ngey'phambeko zethu yahlushwa ngenxa yezifo zethu athi noma kunjalo kodwa yayitshatha izimo zethu nezifo zethu kodwa thina sathi Jesu siwishawa uNkulunkulu athi lapho uJehova enza umphefumulo wayo ube umnikelo wecala athi nentando kaJehova
uphumelele esandleni sayo. Akhona abantu engingathandaza nabo abalinyazile, balinyazwe ngabanye abantu. Lalela, ulinyazwe umuntu ongakhunjulwanga, ulinyazwe umuntu naye wayelimele. Njoba salimala kaAdam solimazana kuze kube ngunaphakade. Uqhuma ama-divorce namhlanje ngisho phakathi ebandleni ngoba abantu bayasonta bengasindiswanga. Siyathandaza sivala amehlo egameni likaJesu. Oh my God. Thank you, Jesus. Funa ukuthandaza nabantu abathi Jesu ngiyakudinga. Ngeke ungisize ukuthi ngimusha nje ngiphelelezeni. Lalela, ungayithola izinto kodwa ungayithola uNkulunkulu. Ziyatholakala nakusathana. Baningi abantu abafuyile abanezinto kodwa bengayitholanga uNkulunkulu. Kokusiza ngani ukuzuza izwe lonke egcineni ulahlekelwe ukuphila kwakho. Athi obhala kahle intona umuntu ayikhipha ibisihlengo somphefumulo wayo lapho uNkulunkulu enquma ukuphila kwakhe. Abesethi uJesu eshumayela ngesikho ukuthi hey mesabeni kakhulu nokwazi ukuthi athe sebhubhisa inyama aphinda athathe umoya ayofaka esikhogweni ingunaphakade. Noma singajabula sihlabelele siye phezulu ungasindiswanga awuyila siyakhona. Sifuna ukuthandaza nawe namhlanje. Wamukela uJesu ukusindiswa kuyahlukanisa mzalwane. Asigcini la siyabona uyihamba impilo, sikubona uhlukene nezinto. Sesiyathandaza egameni likaJesu. Siyathandaza. Angazi ubani obehleli ukuthi angathandaza nathi. Oh baba, ngiyasaba ukunikeza umpostoli Shabalala because we guest emva kwalokho. But umoya ngcwele nje ungazi ngana mfundisi wami. Umoya ngcwele nje uthi akuthandazwe nabantu abaphendukayo. Angazi. Oh my God. Uthi umoya ngcwele akuthandaze nabantu abaphendukayo. Uma bekhona ngicela baphomisa izandla sesiyathandaza. Phomisa kakhulu isandla. Wamukela uJesu namhlanje ujwayele ukuhamba isonto kodwa uJesu akwazi ukuhlangana naye. Ufuna ukuthandaza nawe. Ngeke ukusiza usubonile izinto azenzeke, usubonile usuzamile. Owesifazane wayesezamile wayenomopho. Wayesezame kakhulu. Remember, take me back again to where I was. To where I was. Sesiyathandaza egameni likaJesu. Selithandaza nabantu bami. Sesiyathandaza. Ngicela nje laba phambili zabagijimezela ngaphambili siyathandaza egameni likaJesu. Wena phambisa basakho ngiyagijima suka la ukhona uze la ngaphambili siyathandaza egameni likaJesu. God bless you. Wow. Ngicela laba phambili zabagijimezela ngaphambili siyathandaza egameni likaJesu. Ikhona into enhle uNkulunkulu afuna ukuyenza empilweni yakho noma kunje. Usekhona ukuthi uNkulunkulu afuna ukwenza empilweni yakho. Ngiyavuma sasenzekile zonke izinto kodwa nangu uNkulunkulu athi mkhumbule phela nami. Awu amen. Sivala amehlo siyathandaza. Sithandaza baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga. Ezwini lakho uthe isona sodwa esiphendukayo kuba nenjabulo ezulwini. Bayedwa nje okukhumbulayo amazulu ayajabula. Oyedwa nje okhumbulayo ukuthi kusekhona umuntu angidalile. Uthe izulu liyajabula. Laba ababili abafana nendodana yolahleko eyabuyelwa ingqondo. Yathi nginokuhlupheka la kungcono ukubuyela ekhaya. Siyabonga baba egameni likaJesu. Lekelela lawo ntombazana omabili. uNkulunkulu wethu onamandla wonke wona uNkulunkulu odala into angeke bakhona. Wanikela kuwe umnikazi wokuphila kwethu. Siwanikela kuwe wena owazi indlela. Siwanikela kuwe wena owazi ukuphathana kahle. Siwanikela kuwe wena onamandla okwenza konke.
egameni likaJesu Kristu waseNazaretha Oh, lala sama. Yesu lakho wena ngokodiweyo wakho ubeke umgcwalise ubeke embose ubeke baba umfihle kukho konke egama likaJesu waseNazaretha uma lonke sibuyisela kuwe wena umiyo kuze kube phakade. Amen. Thank you, Jesus. Thank you so much, Baba. Let's share something. Ngiyayisho nje ukuthi impilo yenu ngeke isafana nayizolo. Impilo ngoba uthatha uJesu namhlanje impilo yakho seyishintshile. Ngoba izolo sekudlulile sekuvela okusha. Oh, nayenza into enhle. Shaya izandla abathandekayo. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Hayi bazalwane siyabonga sidlile sisuthi alibonga igama lenkosi. Sizulaza inhloso ka June 16. Isikhathi siqala inkonzo ithembela siyibuke eduze ku 1976 kanti yaqala ngemuva iqala ku 1976. Amen. Siyabonga baba uNgcobo usiwelisile. Mabe khona umuntu omusha ophumela engazwanga namhlanje angeke aphindezwe alibonga igama lenkosi. Amen. Lithi iBhayibheli elingcwele asenze lokho okushiwo umoya emabandleni. Haleluya. Amen. Sibambe into eyodwa bazalwane khumbula umdalo wakho. Alibonga igama lenkosi. Ilelo kuphela elibalekile. Sekusikhathi ukuthi masikhumbule manje. Sibuye